Babe, khona usekitchen. Babe, awuthi umancane izibhoki zwana amandla. Ghosts don't exist, ivuka how. Hey, awuhambe wena. Engathi ungafica ifridge li-empty. Lapho khona. Hlangana Zulu. Oh my God. Babe, alright? Hey bona kodlekile lokho. Uma yazwana ukuthi earthquake. Ngoba ufunani kwa? Socela isihlobo esihle. Ini? Babe bazomsindo bazosiza. Oh, wena ukukhalisa kwesimanga. Excuse me? Oh, bekuwena. Hayi ngadlala. Usavukile? Hawu bani ufika nje kwami usuqonde emakhishini. Hey ngilambe kabi. Mina ngabe ngidla kami instead ngila kwaphana kusizokhalisa kwesimanga. Uyabo? Yo. Wena mbali wena umgodi ungagcwali wena. Mele ngibonge kona ukuthi ufikile kwami uzoqeda ukudla le fridge. Babe, menas. Kona ukukhuze. Awukwazi ungadela intombi yomuntu omthetho. Umuntu omthetho. Wena uzibona umuntu omthetho wena. Uyakhohlwa ukuthi awulona iphoyisa wena. Uyi-security elingaphathi ngisho nanedonki iperi le. Uphatha ithoshi nje kuphela and futhi okwes umsebenzi wakho udinga ugreen naye. Ye wena, kazodelela umuntu wami. Yazi infusi baby mshayi. Sushilo ozala. Gazi sifocusene entweni ezibalekile. Qeda qekezelwa manje. Bebe ngababonile? Bebe u4. Akukhuluma ngingiza ndoda. Khuluma into eqondile. Akusilo phela ihlalo noma ngathi ube yedwa. Oh ngibe yedwa. Hawu, hlaze ngaka. Ushaya indoda eyodwa bese ungazibiza ngendoda yomuzi. Awufezi ngobuthaka lona nje ihlazo. Yilona vele ihlazo. Umuntu wami bengeke nje ashaya insizwe eyodwa. Insizwe eyodwa bengeke. Mtshela nada. Cala neminyekeni bekumnyama. Ya, bekumnyama. Bebe wayevela ungafonelanga amaphoyisa kwasekuqaleni. I did twice ago, angazi babe njezele yini. Yo, I useless namaphoyisa. Ngiyaphila ngiphe amagunya awu2 nama fries ngifudumezela amagunya ami awu2 and ngifudumeza isikhathi esithi because samele ngihambe ngomuntu. Okay, ngizokubeka high mase ngibaka 8 minutes because uyaphuthuma. Ingeke ungawabeki high azoshisa kakhulu. No. Azoshisa kakhulu. Ongenzela kanje uwafeke no 8 minutes ongcono. Khona izoba right. Awu, uyaphuthuma nje. No, it's not like I feel stuff. So, asasongifana chili ne barbecue lab. Okay, ngicela umnyama amagwinya manje ngicela ukubuye. Okay, sure. My laptop is gone, so kwenze njani? Eh, yazi ukuthi une security likwazi ukuchecka lezi zinto yazi. Ngoba cela usize please. Imisize kanjani mina? Mina ngisecurity no39 yazi ngalezi zinto. Awungcobo bekucela bhuti. Yazini baby basiza. Hawu mbani usudla ikheke futhi. Yazini, vula uChrome efonini yakho bese uyilethe la. uChrome ngcono uGoogle. Cha, ngifuna uChrome. Baby choma ifoni yakho. Ecimile mnikeze yakho. Yo, Letha baba. PO. Ngiyadlala. Sengazi kuphuma amafile. hawu ndoda ngikwazi ukuthi ukhuluma ngani. Ngiyakwazi ndoda uthi indoda enjani. Ima ngongcobo. Uyayithola le laptop noma uyithola? Hayi, angana nokuthi ithola kanjani. Ungisendele imovie edownloadayo la. Cha ngoba useless shame. Yeah. This is good. Hausa ngalala manje. Bese ngisuza. Kanje safuna lemela ngiye khona.
Eish. Kodwa ngizosinqoqa because vele seduzane. Eish. Ah. Yeah, post up head. Run around town with the stick on cam. Nails that shit, missing me and get wet. Till should have been feeling like pain. Imani wo guys. Ngathi khona sebanjiwe engazuthi ubegqoka ublack. Yeah. Ublack, yeah, ngathi uyena impela. And guess what? Intombazane. Hawa, no. Kanti ushawe intombazane. Wencopho, yazini, phumani la kamna lento yakho. Engiqedile ukudla efrijini. Phumani. Oh yazini, ngizobuya ngizosenda leya movie. Yeah, sengikhona uphi? Ubani? Sunganti nene benifuna police station ethi nifuna abantu. Nina nje police station useless. Kade sinifonelile kodwa imanqe ifika nini. Awungcono mina ngizobopha wena khona uzowubona umsebenzi wethu. Exactly. So kuqezwe nje nina benilaphi? Besikhona kodwa besilele. Okay, nathula nathi qekezwa nina nikhona. Usanele uzamile ukumshaya. I-TPV nje leyo. Kahle wena umuntu omthetho into aqonda ukisho ukuthi bengithi mina kahle ngiyambamba yabo. Wahlulwa yini pho? Hayi uye waphunyuka mina ayikho into bengizayenza. Mina into engiyibonayo ukuthi nina nifeni bemitsanga bese ngibona ukuthi ngaskema abantu bomthetho. So mina ngcono ngibophe wena mina. Kanjani manje? So it's either uyejele or khipha imali emvala mlomo. Sekumele ngikhokhe imali eBrebar futhi manje. Angeke phela uzuyifaka upetrol. No, enza kanje. Hamba egarage ufike ungithengele petrol. Wena ntombazane wena ungenzele sandwich nejuice. Ngisase ngibona iTV la.